Ngakho-ke, namuhla sizoxoxa ngokungasebenzi kahle kwe-microvascular of the coronary arteries. Njengoba igama lisho, micro kusho okuncane kakhulu. Sonke siyazi ngama-blockades angadala ukuhlaselwa yisifo senhliziyo. Konke lokhu kungenxa yokuvinjelwa ngaphakathi kwemithambo yegazi emikhulu. Manje le mithambo yegazi emikhulu empeleni inika indlela emithambo yegazi emincane ngaphakathi kwenhliziyo. Manje lokho isifo kule mithambo nalo lingadala izinkinga, kumele sazi ngalokho. Izimpawu eziyisisekelo zesiguli esinezinhlobo zalezi zifo zizofana nezivinjelwa ezinkulu, njengobuhlungu esifubeni uma uhamba, ukuphelelwa umoya uma uhamba, ukushaya kwenhliziyo okungajwayelekile uma uhamba. Futhi yilapho isiguli sifika ku-opt ukuze siqonde ukuthi ngabe kukhona inkinga yenhliziyo. Ngakho manje ezigulini ezinjalo ezinezifo ku-microvasculature, ezisezitsheni ezincane kakhulu, ngokuyisisekelo i-AC ne-echo kungaba yinto evamile. Futhi uma senza ukuhlolwa kwe-treadmill, i-treadmill izoveza ukuthi kukhona inkinga. Ngakho uma i-treadmill ibonisa inkinga, ngokujwayelekile sizoncoma ukuthi iziguli zenze i-coronary angiogram noma i-coronary angiogram. Manje uma senza lezi zihlolo, lokho okubonisa ukuthi imithambo emikhulu ihlanzekile futhi imithambo emincane ngokuvamile ayibonakali kulezi zihlolo. Kodwa imiphumela yalesi senzakalo esithile esibuye sibizwe ngokuthi iminoka noma i-inoka, ngokuyisisekelo isho ukuthi basengozini eyengeziwe yemiphumela yesikhathi esizayo, futhi izici zabo zobungozi kufanele zilawulwe. Manje lesi sifo sivame kakhulu kwabesifazane, futhi ngokuvamile sivame kakhulu kubantu abanesifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme. Futhi uma singelashwa kahle, lokhu kungaholela ekuvinjweni okuqhubekayo esikhathini esizayo, futhi kuholele kokuthile okubizwa ngokuthi ukwehluleka kwenhliziyo nge-ejection fraction egcina. Ngakho-ke manje abantu abanezimpawu ezinjalo, kanye nalokhu kutholakala, kufanele babe kaphelile ekulawuleni izici zobungozi. Kufanele balungise izici zabo zobungozi. Akusona isifo esivele obala, kodwa nakanjani isifo esifihlekile esingaholela esifweni esivele obala ngokuhamba kwesikhathi esingaba yingozi enkulu. Ngakho-ke kuyisibonakaliso esiyisixwayiso into efana nesifo se-metabolic ngaphakathi kwemithambo ye-coronary, futhi kwenzeka ngoba ungqimba lwezitho lunesifo, futhi lesi sifo sihlotshaniswa nezici eziyingozi ezifana nesifo sikashukela, umfutho wegazi ophezulu, ukubhema, ukucindezeleka. Ngakho-ke manje konke laba abakwenzayo ngokuyisisekelo bashintsha i-microenvironment yale mikhumbi ethile, futhi ukuvuvukala kuqala ukwenzeka kulama-microvessels. Uma kunokuvuvukala kuba nokuminyene, futhi abukho nokugeleza kwegazi. Ngakho-ke lapho senza i-angiogram ngezinye izikhathi ku-microvasculature egula kakhulu, sithola ukuthi ukugeleza kwegazi kuhamba kancane kakhulu, kubizwa ngokuthi yi-slow flow phenomenon. Lokho kwenzeka ngoba uma ipayipi lakho lihlanzekile kakhulu, futhi ukugeleza kungenzeka ngokuphelele, ukugeleza kuyashesha kakhulu. Kodwa uma kunesithiyo engxenyeni ekude kakhulu, khona-ke ukugeleza kuzoba kancane kakhulu. Manje lokho kuyinkomba yokuthi i-microvasculature ifile kakhulu. Ekuqaleni kwakucatshangwa ukuthi lesi simo esithile asiyona into uyazi eyingozi. Cha, impela asiyona ingozi, kodwa kuyisixwayiso kudokotela kanye nakumuntu ogulayo ukuthi alawule kahle izici ezibeka engozini ukuze izigameko zabo zesikhathi esizayo zikwazi ukulawulwa ngempumelelo futhi zivikelwe. Manje lokhu ngamafuphi mayelana nokungasebenzi kahle kwe-microvascular of the coronary arteries. Ngiyabonga.